Clever, wena wawuthi muhle kunathi omusuqhuma. Yaze yangimangaza le nto lena. Yiphi? Sengasho nje ukuthi uluhleka kumngani wethu. Wey, kanti usho loyo. Toti kanje loyo. Leya ntombazane yayikhipha nje kumina. Ngathi iy'tshela ukuthi ingcono kunathi. Buka manje impilo imenzeni. Kodwa nje ayikho fair le nto yenziwa kuleya ngane. He, wena uyamdabukela. Uyalunga loya. Yena angithi wayebone engcono kunathi. Ngathi abafana bayamfuna. Wayebone muhle kunami. Ubuqinisile khona uyadabukisa kodwa uyalunga. Hhayi uyalunga. Soqala ngibonga abazali bakho ngokungizalela wena, ngiphinde ngibonge izithunywa zakini ngokungigcinela. Sanibona. Yebo, Yebo, njani? siyaphila. Sacela ukukhuluma nawe sisi. Eyi, ungahambi. Yebo, uyaphila sisi? Ngiyaphila. Ngisacela kwazi igama lesibongo. Usuku oluhle Khumalo, Hlala eThethe. kephi iThethe? Ikhulu le iThethe. Island. Khuluma nami mama, ucasulwe yini? Nathi ngilale kanjani kini izolo? Ngithi ugcine uzumeka lesi sikhathi mina ngesikhathi ungivakashele. Amnathi ngiyaphaphama sekuhlwile, bengeke ngiyeke ukuhamba ubusuku endaweni enjalo. Manje ubona ukuthi kungcono ngingalali ekhaya kunokuthi ngifike late. Uyazi ukuthi abazali bami batheni ngoba ngingalalanga ekhaya ngimncane kangaka. Ngixolisa bengingazi ukuthi sizoze kufike lapho. Usale kahle nathi. Luhle. Okay. Ayi ngiyakutshela-ke wena. Eyi. Yazi uyabona yini? Hayi kunzima nje outside. And ayisho emunzima. Yo kuyaliwa. Hayibo. Hayibo ku-rough sisi. And ayisho. Hawu, kunzima. Naphila. Yebo. Hawu. Anisangitshela isigaxa singaka. Sigaxa sani-ke manje awuze nazo. Awuze nazo silalela indaba. Silalela. Angizwanga yini kuthiwa usuke asalona i-virgin. Hawu ma ngiyakhumbula ngalela langa ngingambonanga ekhempini. Hawu, hawu, hawu. Uhlekani-ke wena? Uyalunga. Uyalunga. Simgilile leya ndoda yakhe ngithi bese engasahambi nathi. Hayi. Qoqo. Ukhona umngane wakho? Ngikuzwela udaba lakho. Clever last. Wena wawutshela ukuthi umuhle kunathi ngoba usuqomile. Lena mphumela yokuqoma-ke le. Girl, welcome to adulthood. Usuqedile?